Yazi kunomntwana ofakaza into enga-understandeki. Uthi baba ngikhwehlela igazi. Wase kuthiwa nginani? Ngine-TB. Ufakaze phambi kwena ngithi ngikhwehlele ini? Igazi. Wathiwa nginani? Ngine-TB. Waphinde wathandazelwa, wasebenzisa iproduct, wabuyela i-TB but awunayo. uJehova wenza ini? Amacebo. Sengivala kanje. Ungasabi lesigaqa esigijima lesibelethweni. Awudingi operation. So le ndlela esingene ngayo sophuma ngayo. Sikhonza uNkulunkulu wamacebo. Awungizwanga awuthi amen. Kule nkonzo ka Tuesday ngoba ngama Tuesday ngibangikhona la. Ngama Tuesday ngibangikhona. Bekunomama Meya ngeTuesday enkonzweni ka Tuesday. Umama Meya ufika hamba ngeenduku eziwuthula. Hamba kanje ngeenduku eziwuthula. Kanti sikhonza uNkulunkulu wamacebo. Wayehleli khona la ngafike ngamthela ngeoil. Ngaqeda lapha ngathi phakama mama uthe nakathi yasukuma wezwa ngathi soloku upanekile. Uthe nakafika lapha kwaqhaqheka izibopho zabathakathi. Wasukuma umuntu kaNkulunkulu wagijima yonke le carpet lebegijima yena. Ubuyele emuva sekayigaqeka nje induku. I understandeki. Ilento esifunayo. Thina leza zokunderstandeka sesikhathele yizo. Ngoba ezi-understandako zithi dlana amaphilisi ushukela uzawehla. Ezi-understandekako zithi dlana amaphilisi high blood izawehla. Ezi-understandako zithi phuza i-green bar iheadache izophela. No, leso sisenzile lesase siyaguga siphila ngazo. Manje sasenza lezo ezinga-understandeki. Anithi amen. Ezinga-understandeki zithi uJehova uzalenza icebo. Wena othi baba imali engiyiphatha iyaphela. Ngithi namhlanje ngibona imali ayophinda iphele ngegama lika Jesu. Namhlanje ngibona imali ayophinda iphele ngegama lika Jesu. Hallelujah. Jesus. Uthe lo mprofeti bathe sebewakhelela amafutha aqhwala izitshe eziningi. Wayekhuluma amagama amabili umprofeti. Mbheke wathi qonda ke manje kubo bonke labantu qondatha lamafutha hambe wadayisa. Ngoba sasifuna ukwenza ini? Imali. Wadayisa amafutha wabuya nemali. Wathi thatha le mali hambe uyokhokhela bonke labantu bakholodayo. Lena ezosala phila ngayo. Ngizela ngizothi uzophila. Hallelujah. Awubheke emakhaleni makhelwane ngizophila mina. Abantu uzofa kuyofa bona, abantu uyohlupheka kuyohlupheka bona, abantu angeke uphumelele ibona abangeke baphumelele, abantu wena awuyindawo ibona abangeke bayindawo. Ngiya prophet, I decree and I declare uzophila ngegama lika Jesu. Oh Jesus. Hallelujah. Waphila umuntu kaNkulunkulu aphiliswa into enga-understandeki. Ubani umuntu understanda le calendar ohlele ekhaya? Ubani understanda labantu abasuka abazoba bathi mina baba ngizobonga ukuthi ngafaka ikhalenda ekhaya izinto zonke ziyalunga ugeza kasaqhishi. I understandeki le phepha lihle. Kodwa thina sifuna zona lezi zinto ezinjani ezinga-understandeki.